Audio Jungle. Audio Jungle. Nina ikhohlakala enibiza ngeinyanga. Nina maqola, nina maqili, nina zisha migodo indini. Nizoyibuyisa yonke imali yabantu, imali zabantu enibaqole zona nayithatha imali zabo nabaleka. Anisawabamba amafoni mabenifonela. Seniyabaleka abanye niyabasabisa nithi nizothumela inkabi kwabanye abanye nibasabisa ngemithi nithi nizo ngeke baze baphumelele nenza amasimba nje nikhuluma yonke inhlunu le enikhulumayo nisabisa abantu nizenze ngathi ninemithi nizenze ngathi ningozi nibe nimsunu nje. Funa ukunitshela ke nina ingquza enibiza ngeinyanga zamasimba kakhulukazi nina zisha enibiza ngodoctor. Yabona lamasimba ayibiza ngodoctor Ntontoni, Dr Ntontoni. Nimsunu nonke nina zisha. Ningamaqola nina. Umsebenzi wenu ningodoctor beyikembo kurobha abantu zisha. Funa ukunitshela ukuthi lolu udaba lwenu abantu bayalibika lakithi and nizozibuyisa imali zabantu msunyonyoko. Nezwa imali zabantu enibaleke nazo nabarobha maqede nabasabisa msunenu nizozibuyisa. Ngizonibiza ngamagama ngibeka izithombe zenu la one by one ngizobeka izithombe zenu la. Lapho kuzobe kusangconywana futhi lapho. Yabona mangisabeka izithombe zeni la kuzobe kusangcono lapho. Uma ngabe kuhamba isikhathi imali yabantu ingabuyi. Ngizobuya sengizobeka isithombe sakho, ngibeka iaddress yakho. Ngiyakutshela mina ngizobuya sengizobeka isithombe sakho la, ngibeka ifamily yakho la, umfazi wakho nezingane zakho. Ngibeka umuzi wakho bese ngibeka neaddress. Nina ngicathi kuyadlalwa la komakhaya niyasangana nina zinje. Ngicela ukuthi yonke insha ezaziyo ukuthi inecala lokurobha abantu bafuna imali zabo nibalekile nihlulekile ukubasiza after that nabaleka nadla phansi after that niyabasabisa ingcinga nisayibambi nithi nizothumela inkabi nithi nizothumela imkhovu nithi nizothumela imithi kubo. Ngicela lo msunyonyoko enza lo masimba lawo ngoba akusanganwa la komakhanya nizonyazisha. Uma ngabe khona umuntu ongafuni ukungena kulezi inkinga engizonifaka kuzo ngi-inbox emsunuka nyoko uzobika udaba lwakho ngoba mawungakwenzi lokho kuzoba isithombe sakho nefamily yakho ube iaddress yakho nomuzi wakho konke ngizokuoverlaya kule video ngikunyele sonwensha. After that ebese ngithatha umnikazi wemali lomqolile ebese ngimyise police station nayo yonke imininingwane yakho neaddress yakho nefamily yakho yonke. Fike lapha epolice station ngihambe namaphoyisa. Mina ngiyaziwa mina emapolice station. Amaphoyisa ayangazi mina ngiyofika lapha ngifuna ustation commander. Elakhe icala ngeke ngilivule mina ko constable liyovulwa ustation commander himself. Ngiyaziwa phela mina kusanganwa la. Mina elakhe icala wena msunwenjo oqola abantu ozibiza ngodoctor wamasimba. Elakhe icala angeke livulwe oconstable ilezi nja lezi ezihola amafinyila la efront desk ema-police station. Elakhe icala liyovulwa ustation commander ngqo. Mina mangifika epolice station angikhulumi noconstable mina. Nangikhuluma no station commander kuwo wonke ama-police station ngiyaziwa. So uma ngabe awufuni ukungena enkingeni sunwensha olandini sigebengu skila mkhuba ngena ku-inbox wami usheshise ngaze ngibiza amagama akho. Nina msunenu enisabisa uthabani laphana msunenu zinyanga zamasemba.
libe lokusabisa uThabani bangifuna ukunitshela ukuthi ngeke nimenze lutho uThabani ngeke nimenze lutho Malebe ngeke nimenze lutho namthinta nje niyonya zisha kusho thina singomakhaya kade msunyonyoko niyadakwa